Sanibonani. Kulindeleke ukuthi kusasa kuleli komiti elibizwa ngokuthi uMadlanga Commission of Inquiry kube nofakazi obubalulekile eSouth Africa ozobe ezothula ubufakazi bakhe. Uzohlala iy'nsuku ey'mbili kusasa aze ahambe ngoLwesithathu. Lo uBrown Mokgotsi. Brown Mokgotsi-ke cishe kuyo yonke lento eyenzakalayo singambiza njengomuntu oyi-starring ngoba konke lokhu kwaqala ngaye ukuze sibe nolwazi olungaka lezi zinto ezenzekayo, izinto azenza ezasilidela ekutheni size sifike la sikhona namhlanje. Uzobe ethula-ke ubufakazi bakhe-ke iy'nsuku ey'mbili. Siyazi ukuthi uBrown indoda-ke engathembakali noma eguquguqukayo. Akekho kahle kahle onolwazi ngaleya ndoda. Ingakho kuwusuku olubalulekile. Abanye bathi bazolova ngisho emsebenzini ngoba bafuna ukuyibona le ndoda le nanokuthi izobe ithini. Phela uBrown phethe ubufakazi obuningi. Siyakhumbula ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi washo ukuthi uBrown yena owamthiphisa ukuthi qaphela ndoda uyalandelwa. Akugcinanga nje lapho, uyena futhi uBrown owaveza ukuthi lolu phiko olubizwa ngokuthiwa i-PKTT iyahlakazwa. Brown Mokgotsi futhi omngane omkhulu kaVus'Mu's Mahlala okuyena owazi ukuthola imali ngala kuKat aphinde ayidlulisele komunye umngane wakhe omkhulu uSenzo Mchunu. Angithi-ke uSenzo-ke uyena abekade aziwa njengomuntu umuntu omhlanganisela izinto njengoba uSenzo enesifiso sokuba umongameli. Ubethembe bona koBrown Mokgotsi. Brown Mokgotsi kusuka lapha kwi-CR17 uyena owakwazi ukubeka ipresident esinayo njengamanje uCyril Ramaphosa. Yena owenza i-fundraising ye-CR17. Uwumuntu omkhulu uBrown ngoba ukhona nalaphana umngane omkhulu kaShadrack Sibiya. Uyena futhi owasho ukuthi sekuzongena umuntu wethu ememezela kubanye isigungu sabo lesi esibizwa ngecartel, ekhuluma ngayo uShadrack Sibiya ngoba wayesecabanga ukuthi baqedile ngoFani Masemola, esho ukuthi sekuzongena umuntu wabo nje ukuba uNational Commissioner wamaphoyisa. uShadrack Sibiya-ke lo owayezongena lapho kasasoba yini Nkosi yami uShadrack uNational Commissioner wamaphoyisa. Kuningi-ke uBrown akuveza noma azibeka kukona ukuthi uyingxenye yakho. Siyazi nanokuthi uyasho yena ukuthi mina ukuboshwa kuThabo Bester kungenxa yakhe. Uzokuveza mhlambe futhi nakusasa lokuthi amaphoyisa azamthole le kuTanzania. Uyena owayenolwazi, uyena owalinga amaphoyisa, wayekhona ngisho eboshwa. Uyazisho into enjengaleyo. Emavikini ambalwa-ke uBrown Mokgotsi udutshuliwe futhi noma kwakuhlekisa-ke ngazuthi akekho oyikholwayo lento kwathiwa uBrown Mokgotsi udutshulwe uBrown Mokgotsi futhi bathi abanye wayedubula yena. Akuqondakalanga-ke uzovela ngoba nobufakazi futhi ukuthi ngempela kwenzekani ngoba bayasho ukuthi ngisho emotweni lalingekho igazi. uBrown Mokgotsi-ke lo indoda enkulu le. Meqeda lapha ngoLwesine nangoLwesihlanu uyovela futhi kwi-ad hoc committee le yaseParliament. Kuzobe kuyisonto elinzima noma elibhizi kule ndoda iviki lonke. Kuzokuthulwa ngapha nangapha ubufakazi. Iyona ndoda ebalulekile-ke le South Africa. Khona futhi kusasa kwi-ad hoc committee kuzobe kufakaza uMary De Haas. Bani uMary De Haas? uMary De Haas ilesa salikwazi ekuthiwa silapha UKZN eVarsity lapha okuyisona esilawula ngale ndlela uphiko lamaphoyisa elinesandla esikhulu ekusolisayo ukuthi isona sabhala incwadi leyathi uSenzo wayibhalela yona yokuthi kumiswe lolu phiko olubizwa ngokuthiwa i-PKTT. Akalifuni-ke lwagogo lolu phiko lolu ngezizathu zakhe ezaziwayo ukuthi zimi kanjani. Into akade aqala eyiphemba yokuthi luhlakazwe. Ngenhlanhla-ke umane wazwana noSenzo ey'nyanga nje ethathile uSenzo
lamanisi liyavala lolu phiko. Asazi ukuthi kumayelana nani. Kuzobe khona-ke nayo lapha ku-ad committee. Kuzoba usuku ongaze ngempela ukuthi fanele ushone ngaphi, ngoba bobubili lobufakazi obuzobe buthulwa kusasa bubaluleke kakhulu kulento esikuyona. So ukukhishapha lezi zinto, hamba uyojoyina ikhasi likanhlokohlela, hamba ufike ulifollowe ukuze ukwazi ukuyikhishapha lezi zinto. Unganqeni futhi ukuthi ulike ezinye zezitori esiza nazo, uphinde uyisharishe nganakwethu. Ungayifundi nje kuphela, ungalifollowanga ipage, ngoba lokho kuzokusiza ukuthi even noma usala uphinde ukhishaphe, ngoba kukhona iy'nhlelo zokuthi abantu sibakhishaphe. Futhi kuhle kakhulu ngoba thina lento siyenza ngesiZulu. Ayashoda-ke amakhasi ayisiZulu kuphela. Amakhasi amaningi la kuma-social media ayisingisi. Thina-ke udaba siyaliguqula silibuyisele esiZulwini. Zosizakala-ke, ungakhohlwa inhlokohlela le, uhambe ufollowa ipage. Ngiyabonga, sibonane kusasa ngama-update. Thank you.